Sanibonani bafundi. Namhlanje nginibingelela kanye nabazali benu. Sanibonani bazali kanye nothisha kanye nabo bonke abahloli nama-subject advisors nabo bonke abantu nje abaphathekile ekufundiseni ingane. Nansi incwadi esinethulela yona. Abaningi sebenayo, iyabasiza le ncwadi. Le ncwadi yethu isiZulu Phaqa. Le ncwadi isebenza kahle kakhulu, siyayithola incomo ezivela kubazali, ezivela kothisha, ezivela nakubahloli ukuthi iyasebenza, iyabasiza abantwana babo ekufundeni. Le ncwadi ke inemiyalelo kuthisha ukuthi uthisha uyisebenzisa kanjani, nomzali ukuthi uyisebenzisa kanjani, nombheki wengane. Awuhlupheki mangabe unale ncwadi ekufundiseni ingane yakho, wazi kahle ukuthi kufanele ukuthi wenze njani. Le ncwadi ke inezithombe efundisa ngazo izingane ezimbalabala. Lezi izithombe ziyabaheha abantwana ukuthi bafunde kahle. I-workbook futhi le ncwadi umfundi uyakwazi ukuthi abhale kuyo. I-reader futhi uyakwazi ukuthi afunde kuyo umfundi. Asithandi ke bazali makusekulokhu kukhona amagama ukuthi izingane zeyifike kwa grade 4 zingakwazi ukufunda ulimi lwesiZulu, zingakwazi ukubhala. Umuthi omkhulu okufanele ukuthi siwusebenzise yilo. Kwivideo yethu elandelayo ngizochaza ukuthi kwenziwa yini ukuthi ingane ize ifike kwa grade 4 ingakwazi ukubhala nokufunda ngenxa yesimo securriculum, ukuthi yindaba eyenza ukuthi ingane ingakwazi ukufunda nokubhala izifike kwa grade 4. Asikuphebezeni ke lokho bazali. Nansi incwadi iyikhambi. Le ncwadi yamabanga phansi ugrade 1 kuya ku3, kodwa ke isetshenziswa na izingane ezisemabangeni aphezulu. Khona izingane ezisuke iqale ukufunda zifunda ezinye izilimi emabangeni aphansi, ziqala ukufunda isiZulu seyisemabangeni aphezulu. So lezo izingane lezo ziyayizibe nenkinga ekufundeni imisindo yolimi lwesiZulu, ama-phonics. Ziqale lapha ke. Ziningi esezisibongile zasincoma ngokusebenzisa le ncwadi ukuthi ngempela iyasebenza. Ama-phonics ziyakwazi ukuthi ziwafunde noma seyisemabangeni aphezulu, zikwazi ukuthi zilifunde ulimi lwesiZulu. Sizobonana ku video yethu elandelayo bazali, bafundi, sesinichazela ngendaba yesimo sokufundwa kolimi. Nisele kahle bafundi, sizobonana ku video yethu ke elandelayo.